Kwaphazamiseka inkonzo yomngcwabo ngempelasonto ngesikhathi kufika amaphoyisa ehamba nencwadi evele enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu neyayiyalela ukuba udokotela uNkonyane angcwatshwe unkosikazi wakhe omdala, hhayi owesifazane ashone esehlala naye. Ukumangaza abaningi ukungatholakali kwesidumbu ebhokisini khathi kubanjwe inkonzo yomngcwabo. Kwatholakala ukuthi ibhokisi alinayo umuntu phakathi, line-18. So mali ne-18 ibhokisi kwakhosta ukuthi abantu behlukane. Ngokusho kwenduna yendawo, kunamalungu ebandla anikele enkosini yendawo ukuyocela imvume yokuba afihle uNkonyane ngaphakathi esontweni. Inkosi yathi inkosi akwazi ukuthi uba bengafihlelwa la ngaphakathi esontweni, bengakhetha kulezi indawo zayo lapha abangcwaba khona. Inkosi yasho ukuthi la nala ningakhona ukungcwaba. Kodwa kusolwa ukuthi amalungu aleli bandla aweqa lo myalelo wenkosi yendawo njengoba kunembiko ethi kunomgodi okungaziwa ukuthi bekugqitshwe ini kuwo ongaphandle kwendlu yokukhonzela yebandla. La ongimbiwe khona kuyasolisa, kodwa manje akekho umuntu okwazi ukufinyelela khona. Kubonakala ukuthi lo mgodi lona ngempela ngabe bengimbela umuntu oli bengimbelwe ikhumba nomswane njengoba sengichaza nje. Ngokusho komndeni bezwa ngomunye wabafundisi ngosuku lomngcwabo ukuthi asikho isidumbu sikaNkonyane ebhokisini. Reverend TK Mkhize's ways, he said, "Now I need to tell the truth. Mina sengicela ukukhuluma iqiniso. uNkonyane akekho kuleya casket empty. uNkonyane usengcwatshiwe." And we're all shocked. Umndeni uthi inkampani yabangcwabe begcina isidumbu sikaNkonyane yiyona okumele iphendule ngesidumbu sakhe. Sibe nemali esiyikhiphile ukuthi siwumise umngcwabo. Nakhona hayi ngoba siwumisa ngoba kwenze njani. Besibekelwe eceleni siwumndeni ithambo lethu igazi lethu leli. Kunezinto ebekufanele sizenze ngesintu kuqala before ubhuti wethu ebekwa. Kodwa zange silinike lelo thuba. Umndeni uthi usushaya amakhala ngembangela yokudlula emhlabeni kukaNkonyane. We want a postmortem now. Our concern is that it's just going to decompose down there, and then it's going to be very difficult. But we want a postmortem now. We've come to a situation where you don't even believe that he fell at home. So we want a cause of death now. Inkampani yabangcwabi ebegcina isidumbu sikaNkonyane isikhipha istatimende icacisa ukuthi isidumbu yasinika bomndeni ngosuku ngaphambi komngcwabo nokuthi-ke sifihlwe ngokosiko lomndeni kanti amaphoyisa asevula icala lokukhwabanisa.